ngiyaphoxeka ngendlela abantu abokufika abaningi ha kulelizwe icala lelo. I will be very frank and straightforward. Uyabona abantu bokufika aba illegal. Ngikhuluma ngabantu mina abanama kwabona labo kuthiwa baba legal. Abekho legal. Nolitshela mina iqiniso. Abantu befika ngendlela lelizwe lifike ngayo banama home affairs endlini zabo. Bakwazi ukuprinta ama license South Africa. Bakwazi ukuprinta ama ID as a South Africa. Bakwazi ukuyiprintela bona ama certificate. Bakwazi ukuklona isystem yase home affairs, baklone isystem yakwa foreign affairs. Bese bezenzela bona becharge imali abangayikwenzanga lokho bazokhokhela izitafu zangaphakathi uzenze lokho. Yicala le nto leyo. So into engiyisho ke mina ukuthi ke njengamanje lawo ma permit awe expire yini ukuthi osemthethweni nongeke emthethweni ngaphandle ukuthi silwe ngaphandle kwempi bangakwazi ukuthi besishayise ngomoya noma kube lesizini nje ukuthi bevakashe ngoba likho phela izwe lingaphila ngaphandle komunye umuntu wakwelenyiso amazwe mahle ngophilisana. Lento lokuthiwa illegal foreigners and legal foreigners chaza lezo zinto lezo abahambe abadingakala kulelizwe. Siyacela sicela ukuxoxa zomndeni inkinga zekhaya seziningi kakhulu. Umuntu nje ngokufika kulelizwe bakwethu siyacela ukuthi akethe ukuvakasha kubo naye akawushisa impepho yakubo ngoba ngenzeka ukuthi lamaphatha afika nawo kuyenzeka ushela intombi ukhamwe intombi uphelele umsebenzi. Kuyenzeka ushela intombi ukhamwe intombi ufe ubulawa abantu. Kuyenzeka ushela intombi uqomise ube nezibhathu unyanywa abantu. Ngiyacela kanza kwethu ngithi mina njengamanje abantu bokufika peacefully siyacela bakwethu. Hello Mzansi, welcome to Mkhosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Lona ngizwe Mchunu, and he's sending a message to illegal foreigners. Uthi nje ucela nje na bahambe. Uthi ngizwe Mchunu gede uthi ntendela ama ID etindlini nemishini yokwenda ama ID ntendele ama passport. Uthi nje indzaba yenu ayikho la South Africa. Uthi yaqela ukuthi anisishayisele moya nesishiye ngokuthula. We know ukuthi there's Operation Dudula leqhubekako la baqosha khona abantu emakliniki etibhedlela. Bathi njena if you are not a South African or hamba ka private, and there are people labafana nabo Malema laba defend ama foreigners saying ukuthi they are all Africans, we are all Africans, akumele baqoshwe nabo abahlale la South Africa njengoba phela nathi sihleli. But there are people labathi cha aseyidlala nje leyo njengeqembu le-MK lithi nje indzaba yema foreigner gede. Please do comment what you think below down on the comment section. I'm signing out. Goodbye.